hayi Malembe mina ngisasibona isidingo sokuthi ahambe aye laphana ephukwe commissioner lene khona le yomkhwanazi ngoba next year siyamkhalela phela uyo wesivili uyogwetshwa nje next year ngoba ngicatha uJanuary uFebruary lapho kodwa angisiboni isidingo sokuthi abawe lapho ngoba uzofana abe maningi amacala aqhubeke nelecala lakhe lelana lesibhamu hayi indaba ilapho nje mntakamkhulu hayi asisho isigenci cash kuyaphoqa ipholo beyiteze tafela uzwa kunjani Zithetele zibulalana mfoka ngwenya awusoyawuncanca unyoko 29 minutes to ke lesithathu awumfana omncane mfoka amadondo phezulu lapha na ke e150 lapha na ke Mnambithi bathi kwafela lapha na ke ubana kunjalo njengani kwethu kunjalo nje mthando nanda 88.4 FM zoncanca unyoko before lapha na ke uma ufika izolo kungene lapha na ke umbuyiseni nakathi ICU uthando lwethu lulapha na ke ICU yeah before lapha ke umbuyiseni ngene unongoma featuring lapha ubalo umavukuvuku bathi ke khuphuka mshayeli kulonyaka ngekhaya bathe ekhaya ngisabuyi ngihamba ke kulokho yeah
hayi njani ndaba umfoka ngwenye lo umphathi ke wefridge encane live ibukhoma lento ku TikTok Dlala TV kudlala lapha na ke umabona kude futhi umyobona ethinanda 884 FM kuyena lapha na ku x.com @ngwenya_welcome udlala ngwenya ku Facebook sithethele zibulalane ngale kwelesithathu ihora impi isolundi ke usukwini ke la namhlanje phakathi lapha na ke kuka Mfoka Zulu umzukulu kaGogo baqazile noSwidi Sabeka balapha na ke njengekhekeli news bantu somnandi uyesabeka uthokozana ubabulanga bakhiphile nje ufuna ngibaqhathe sibone ukuthi ke ubani inkunzi ke phakathi kwabo bobabili igama likaMfani Lemo livelile kumadlanga commission usukwini lapha na ke la izolo wena uthini lapho ngasekhaya ayayochazela ukuthi umazelaphi Sadrex Sibiya hawu kandakayo uMalema uyobuza uSibiya hawu kanti bayazana Bhululu zithupha zegwayini hawu Malema hawu hayibo 0687649969 nombolo yodumo uyayazi nje kanza kwethu niyaphela athemba right bathina abantu bakuphi nimabaphi ninqakaphi lento I'm afraid to shout like it up. You shine as many times as you can.
umdladlangwenya nesigqi sase-Afrika. Inanda 88.4 FM. Asuka baba ngicela ngishisele impepho emsamo.
uJelas benoshenge wasehlala Nkosi bathu maqondana kungu 18 minutes to ihora lapha na ke lesithathu 18 minutes to zithethele mfoka ngwenya ke ihlabana malunda ke izwana amandla hayi njalo indaba before lapha na ke uG Jelas abadlwane bebhova bathe lapha sibangidlozi awubomzala seninje awade ngihlupheka phambi kwenu seningijikele hawu kanjani bo ya zimbili ingoma engithenga kupha lapha na ke zona lazi udaba uhlelo lesila lesingakinawo usuku lwesithathu lapha na ke lo mhla ka 22 otherwise uhlelo isiqi sase Africa ngibambele ngiyazenzela akuyo iAI hayi ngoba lento iAI bafowethu ayifikanga ngempela igalelekile ngikhuluma nawe nje kune video lapha na ke circulator inkundleni zokuxhumana la kuvela khona uLieutenant uGeneral lapha na ke uNhlanhla Mkhwanazi kuthiwa uthi sengikhathela manga kaSibiya ubamba uSibiya ngobhongwana uyamklenya lapha na ke ungaze wethemba ukuthi yona abafowethu AI cha lento ayilungile ukuthi yenziwe kanjani futhi ayilungile lapha na ke iAI ngibambele ngezakho ke ngiyazenzela akuyona iAI mina ngqo nezinqotho zami speaking of udaba likaMalema nomchunu zeshoka imbodla lapha eParliament ekuthiwa phela hayi uthwale kanzima umchunu lapha na ke ngaphambi kwayo ke ad hoc committee osukwini la izolo ngemuva ukuthi ke bamvalele ekhoneni waze waxolisa yena ke umchunu zokhumbula ukuthi ke umisiwe njengo minister wama aphoyisa kuthiwa ke uvele nje lapha na ke washo into engekho ngekhathi ekhuluma eParliament ethi kunensizwa lapha na ke esebenza kumasipala wase Eastern Cape lapha na ke eyashona eyabulawa ukuthi lo mbiko awutholayo noma into ayithathayo akhuluma ngayo uyithatha lapha na ke kwinhlangano iGlobal Initiative lenhlangano ke kuthiwa ibhala ukuthi washona lo mnumzane kanti ke akusinjalo usenga lapha na ke ezimithiyo ya umnumzane exolile kompela kuthiwa phela uthe hayi washona ukompela ngaphambi ke kokhetho lohulumeni basekhaya la ngo2021 kanti lokho kuzawucasula ilunga likaKhongolose unkosikazi Thokozile Sokhanyile wathi hayi ngiyamazi lapha na ke unkompela usaphila ayikho leyo nto waje kumchunu wathi hayi khona lento kahle kahle ngificela emqingweni ibhalwe ibona abameli wafika noMalema naye wayesethi kodwa wena wathi wena uzobuya nobufakazi uthi uzosilalelisa ukuthi wakusabisa uMkhwanazi buphi lobo bufakazi abukho wathi hayi ke unalimaka unamanga uyazikhohlisa kade zimbuyela kanjalo lapha na ke umchunu engabe yozala inkomoni uMadlanga ngapha iad hoc ngapha noMalema naye liyavela igama lakhe kuyilapha na kuMadlanga commission ubuzo omunye nje uMalema ngapha naye phela usazobuzakala ukuthi wena ke vele ke lo 3 days ongekho ngani mhla kubi kukhona uShadrack Sibiya eParliament wathi wena hayi cha ucela isithime wangafika kanti ubhululu wakho nanti lishile iphoyisa nje kuMadlanga khuluma ndoda sizwe Mfoka Ngwenya ule mathematholo kumele uphindisana Mfoka Ngubane Mfoka Ngwenya hayi akavele naye imali emahambe uyiphendulela naye kahle kahle nje bonke labo bathintekayo abavele kwiCommission boyiphendulela even isho president lo lamaphosa naye akavele nehamba uyiphendulela isikhathele ubugebengu sikhathele mfowethu abavele nje abantu bahambe bonke laba nje bathinteka bahambe boyiphendulela size ukuthi baphendula bathini bona
sase-Afrika. Uze wazi umfana adlaza phansi emsingi emacunwini, ngihleli nawe ufokangweni. Ngithi ngivusa wonke nje umthandi weNanda FM, ngithi akavuke emenginyawo njengamanje ziyakhala.
Mfana ngeke sidlale wena kusho lapha na ke unelisane benomjolisi ngalesikhathi basilalela endleleni ngeke siye emakhaya basho njalo abafana abancane izenzo zakho kodwa mfowethu izona ezikubekela ukhona kusho lapha na ke mfuka kholokho bovula usuka lapha na kholokho odliwa zinjingi mfowethu lapha na kwamagubana umuntu ekhala uthe ya ingakho sesaqhelelana nje izenzo zakho mfowethu unjani laba nganya kwethu kunjalo nje ngapho ke ngasekhaya uthini lapho wena ekhaya naku kuthiwa Malema sondela nganeno ya eDurban North bazondwandwe Shemtimande uma lapha na ke kumele eyovela kaye naye njengabanye njengoba beya nje nabo basho njalo lapha na ke emasababsi eDurban North uthini wena lapho ke ngasekhaya ubando nkunzi umzokhona uthi unjani wengwenya engahlali lapha na ke emanzini cha naye unezakhe loyo akangene naye akadiphe akungadiphi lapha na ke ezenduna kuphela danko ngisendondolo lapha na ke endaweni ke eyasendwedwe asuka bathi akaye mfana akaye Malema yodipha naye bathi qoma ntombi soka lakho dlala madayise egoli uyayiva ke ngoku imithente isoka lakho dlala madayise egoli qoma umfoka ngwe amaqobe ethu yenza khona kule ngoma ugatsheni ophongo lolimanzi abu sithethele sibulalane awuke kwakhala ukhazozo kwalase Newcastle amadoda
Ah ngithemba phela lapho wethu lizondi. Imande futhi sasho namanje futhi ngo2025 mfowethu yabona wena uyisilo mfoka mthimande futhi uyisilo wena futhi amfoka Nhlanhla idlala ingoma yabona kahle iteshi zonke uyiphethe iteshi zonke mfowethu ingakho ngithi mfowethu uyisilo hayi mfowethu uyidlala ingoma mfoka mthimande. Inanda 88.4 FM. Basufu ukuthi sibethe va. Basufu sihamba ngehighway ngegagasi nomoya. Raining in the north, south, west and the east coast. Izwi emzansi. Inanda 88.4 FM. Today best radio. Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Engabe unenkinga kashukela zitholele imbiza umkhucululi ka Dr Mzinto Ngema uma vula kuvaliwe kanti iphinde ukusize uma wopha noma ushawe istroke kanti ukhona unozimanga isosho isivula izinhlanhla sisuse amathunzi umashanela wona uxosha izilwane ekhaya ungazitholela lamakhambi ku number 110 Mansell Road ngasemngeni road at Durban Station ngeminye imininingwane noma ufuna ukuthi nixoxisane ngezinye izinkinga shayela u031 023 0512 noma u076 664 8114 noma u064 533 3512. And now, ladies and gentlemen, today's best entertainment continues on today's best radio. Inanda 88.4 FM. Inanda Nduzuma Kwamashu Emaphepheteni. Stand up against gender-based violence. We all have a role in this together. But Masakai, we cannot end gender-based violence and femicide if we don't break the silence. In 2025, Inanda 88.4 FM is dedicated to fighting gender-based violence. Inanda 88.4 FM. Hashtag no more tears. We are Inanda 88.4 FM. Your vision for the future. As the community. Hashtag Vuseleleka. Unhlanhla Ngwenya nesiqi sase-Afrika. Awumtimande hayi cha sikulalele cha hayi cha ngiyabheja ngawe mina hayi yabo into ezimnandi amafeje awuyiphethe hayi ayidedela mtimande ukhuluma noSmina of Love Best mtimande ngiyabonga cha ngisetofweni cha la ePhoenix ngibonge cha Inanda 88.4 FM. Hottest local sounds. Yithi ojikelele. Inanda 88.4 FM.
wena uphila lapho wethulisile. Ngiyabonga Mathuliza. Danke ngane wena. Usebenzini uwadwa. Hayi ufuna ufike emini soshisa inyama. Yazi usebenzile. Sase-Afrika. So fully
Danke lapho Kakash. Afuna soyishisa lapha under the moon. Suka bathi somnandi wesabeke kunjengekhekele inyosi baba uThokozana uLanga. Bathi icala lisemajajini ngizovula icala featuring umjikelo umfana walapha na ke baba Nango. Ya hlangene uZulu umzukulu lapha na ke umzukulu kaGogo baqazile. School party esihlala ko Fenisi, don't give a damn. Yeah, zinja sha new from the Bogisi uthi lapho baba uThokozane ngithe hlala la isitoko lapha na ke album yakhe ubaba uThokozane wakalanga uzwa bani ke ubani ogijimakho lapha na ke between ubaba uLanga nomfokazulu ngishilo nje ukuthi impi lapha na ke endaweni ke yaSolundi awusuka yithulundi yithi amahlabathi uhulumeni lapha na ke eBhamshela chef kaNgwenya ukahle qhawe sisonke emsakazweni wethu from lapha na ke uhulumeni eBhamshela enkivane endaweni yesigameko la ikhona lapha na ke ku TikTok bakhona abantu ubando yana uzimele cele wase Tafelkopo #isiqi saseAfrika sisonke qhawe ngila eSpanini ePinetown nobukwayo kusho lapho na ke uzimele cele otherwise ubani ya uthuli wakaZondi asuka right lapho Thuli ngijeva right lapho luqa umile nje ngo like lapho na ke uthuli ku TikTok uphakamisa isandla cha mele siyoshisa inyama nganya kwethu lapho na ke nanga stand kuphela nje uhlelo noma ngithi emini langa libantu bebade yafuneka lapho na ke siyoshisa inyama wemshanam ubani umunye ovelakho ku TikTok uSteve wakagwala kuphuka lapho Mr Ngwenya ngiyakuzwa mina longile nangabe ungezwa ngapho wemfoka gwala usahlala kaji wemfoka gwala noma sewathutha kuhamba kanjani lapho qhawe uthini wena lapho ngasekhaya mezimbili ubani inkunzi ngalezi ikhathi ulundi lapho na ke ludibele phela sobona ukuthi ubani ohamba lapho na ke phambili osukwini ke la namhlanje zidedele mfoka Ngwenya kuyihlawa namalunda zidedele ke ibulalane kungu 15 minutes after ihora lesithathu no ihora lokugcina lohlelo isiqi saseAfrika Pastor B mfoka Ndlovu sangibuyisele emuva kolukumale kolamale emuda bamfoka Mtimande kuyacaca ukuthi bonke abantu bazovela la ngamunye makunje iyasha insimbi we baba ngicela lapha na ke ukushisela impepho makunje amen kusho lapha na ke uPastor B cha kodwa ke vele washo lapha na ke uNdongo uyakhumbula washo wathi impela nonke njengoba nilapha nje wonke umuntu ahlahla amehlo eParliament wathi azokhala ngempela you won't stomach it isingisi leso esasho lapha na ke inkwali yenkosi
ajike walovu Malema sekumele ayobuza uSibiya. Hehe bafana. Awasaza haritsi. Reta bona habayiphethula. Sayibona egcineni. Senze la kakhalelwa. Khalela uzumekile. Akaye naye. Awu kade babuza akayobuzeka naye. Awu ngiyabona mazikode hawo kodwa yazi uzokuthenga libhanoyi hayi man ngiyabona Thuli mazikode uzikode ongiphambani sakho uyangidida Chilis, vukacile ngiyakuzwa.
FM. Ndamkhulu yabona hayi inkunzi phela umfokananga singale nali hayi ngitheshala la hayi angimnike nje opex wami lapha umfokananga kuyaphoqa ikhenye nje hayi sizofla edlane kanti ngiyangcolisa kanti mntamkhulu Batolundi ikhwama babuthokozane lapha na ke mfokalanga bambelela kimi featuring hawu yena umzukulu hawu intejadle zidedele mfokangwenya zibulalane kungu 26 minutes after ihora lapha na ke lesithathu nekuyihora lokugcina lapha na ke lohlelo isigqi saseAfrika bengabonanga ke ukuthi ke uvele ufeaturishe umzukulu kule ngoma nabathi bambelela kimi impiso lundi yithulundu yithi amahlabathi otherwise umzukulu uthe lapho na ke kwenzakalani ngempela ke manje ke nama ngisazi featuring uLondeka wakashangase awungathi ngikhatha zabuye zahlangana futhi zaqhawulana zashaya ingoma eyodwa hawu kanjani ngempela
kwenzakalani isihloko sengoma othe wayizwa lapha na kaMzukulu. Hey, guess what? Angiyazi mina lento 4 lapha na ke kuMzukulu amavoti linye kubaba uThokozani wakalanga umzwile ungenile lapha na ke uPholo Beyitizi ungene ngevoice note wathi unika lapha na ke ubaba wakalanga ivoti lakhe otherwise lana ubani kambe lona kodwa wakaMthembu phela amagamenu asashintsha abanye sebevela ngamanye amagama ozandla ziyamphika abanye kanjalo angazi ukuthi kanjani ngempela yabona lo okay ngibona la waze wasiqhatha singabandawonye uyakhala lapha na ke intokazi kaMthembu la ugama la ngibalekela kodwa lapha na ke welondi kambe ubani udadewenu umzukulu unika umzukulu lapha na ke udadewabo kaLondi ku face kuthi yebo kubani lo bani lento lena WhatsApp lo ilento yenzakalayo njalo nomzame nakho ya nomzame umthembu unika umzukulu bese kuba ubani na ku TikTok uyavela lapha na ke pheka uzikode nje ya uyanipela uzikode naye unikeza lapha na ke umzulu mina nginika umzukulu amandla hayi ushaya ingoma enkulu umfokaZulu kusho ukuthi u5 loyo lapha na ke kuMfokaZulu linye 4 kuThokozane ubabulanga uzimele ecele waseThapelkopo unika lapha na ke akabuthi khuphuka lapho Mancinza uyashela ufuna ukushela kushela lapho uzimele ecele hayi akhoza njalo hawu asethi khuphuka lapho lokho ubiza intokazi yakaZondi laphana hawu kahle bo dakuvoto wena usukhuphula abantu hayi vota kuqala hawu nangesa awubadoda hawu yazi ngithi hawu wenzani lapho khanga wezimele ecele akuphula lapho lokha awusefuna ukwashela aha uzimele ecele mfana baso ku Facebook ngihamba nomzukulu mina ngise Kenville Springfield Pastor B Phokamtimande ngihamba nomzukulu qhu washa kusho lapha na ke uPastor B ngalesi isikhathi wena unika bani no Tatumtimande molweni ekseni ngolwesithathu molweni ngibulisana nama-doctors kwindaweni ndabako ukuthi kuphele njalo kuthanda nanda FM hayi ndawo notatulanga Tatumtimande yakhona yahlala ufokanyathela kodwa hey lo mkhatheni wangcwele la esemkanje ubomvu hayi checkasi ngoba ndibathi ikhiphe yatsha lelo hora nje nomona losilamu nasi solele emfeni kwakho baleka Tatumtimande singasho sithi u5 lapha na ke kumzukulu mabili kuyena ubaba uThokozani langa wezimele ecela awuvote awu sehube abantu besifazane khuphuka lokha hawu uzimele hawu izolo ngeke lifane nenamhlanje ekuqaleni nangasegcineni afane inhloko iyikhanda umsila ungasegcineni ubili nje voma singena othandweni mbili emnyango siyakhala siyajabula akubona kubangani bakho nabomakhelwane nasehlotsheni zakho ungefane nokwakho uyenzeka uqale ngenjabulo kanti uzophetha ngezinyembezi uyenzeka uqale ngezinyembezi kanti uzophetha ngenjabulo ngiyakwesaba Thando THANDO unezidumbu unamacala unamathuna unezinhlamba ngiyakwesaba THANDO uthando isinqumo sokuqala kaze saba yiphutha ngalelodwe la kepha ngifuna ukukutshela ngikuhlabele ukuthi loyo wamkhomba noma wamkhetha uye owakho isithunzi sakho noma ungagijima kangakanani ngeke usishiye sihamba nawe kuko konke akayikho okwakho lokho uhlelele yena unikezwe yena loyo mkikizo mzukwane kungena umakoti ekhaya kini ndoda ngicela uzwe kancane ukenteza ezindlebeni
isizukwane ezokwembesa umkhwenyane kini makoti ngicela uzwe kancane ukenteza ezindlebeni zakho ujatshulwa kini khumbula mamukele mthande hlala naye umncenge umbonise uyikho konke ocabanga ukuthi uyikho THANDO uthando hey laba bazokutshela ukuthi ubonakale kuphi ehamba nobani enzani ulikhiphe liqonde ukuthi bengingazange waqashe ama-security noma kaze baqashe onogada ukuthi bangigadele umyeni wami ukuthi bangigadele umakoti wami inhlebo namanga nezindaba ngicela ukutshela ukuthi ziyaluchitha uthando yonke imishadi yabuye nemikhuhlane ngenxa yondaba ngenxa yomana lapho ngikutshele ngenxa yezangoma zikasheleni izinqumo zentukuthelo azinayo into enhle akekho umuntu owenza into enhle uma ethukuthele asifunde ukuthi sibe nomlando omuhle wokunqoba noma sibe nomlando omubi wokunqotshwa uthando THANDO uthando nawe ntombi nesoka ngeke ngimshiye ngaphandle ngoba konke kuqala ngentombi nesoka kuye umakoti nomkhwenyana kuye kumama nobaba kuze kuye kugogo nomkhulu awu silwelane ngoba sonke sinabasothandweni sonke sizalwa omama nobaba sethukanelani kodwa sishayanelani kodwa awu waze walikhulu uthando waze wanzima othandweni yayiqale kahle le ndaba kepha yaphetha kabuhlungu hlala naye mamukele mthande phila naye mncenge mbonise uye lona wakho uzosukuyephi ngoba la uyakhona uyodala ingcindezi bonke banabantu babo awu ziqala kahle zonke izinto kepha ziphetha kabuhlungu akekho wayazi ukuthi kuyophetha kanje akekho wayazi ukuthi kuyogcina ngenzondo ayi kubuhlungu mangabe wawulobole izitho kubuhlungu mangabe wawulobole ubuhle kubuhlungu mangabe wawulobole izima ube kugcineni konke lokho sekulivinde emehlweni akho awusabona kubuhlungu mangabe kuloyo mkhwenyana wawubone imali ngoba mayisiphelile nothando luyaphelela ayi bengizothi asilutshale lumile uthando ey'nhliziyweni zethu nasemqondweni sihlakule lonke ukhula oluyisitha sothando noma kwabani noma kuphi noma izwe lonke THANDO uthando ayi washintsha ubani ngoba wena wawumvini olungileyo ngelanga lokuqala nihlangana nibonana woniwe ubani owenza nembono yokugcola phezu komqondo wakho awu akusewuye loyana owambona ngathi kuvuleka amasango ezulu mayemamatheka akuseyena loyana ukuthi mawumbona uzwe kushintsha konke emzimbeni wakho awu wonke umuntu ubuyazenzela ngabe kuleni ngidi ayi isikhiye sisale kumnikazi wonke umuntu ubuyazenzela ngabe uyakhiwa kuleni ngidi isikhiye sisale kumnikazi awu iskena sothando sikuphi iskena sothando siyotholakalapi hlala naye uphile naye umamukele umthande umbonise uyikho konke kuwe
Inanda 88.4 FM. Unhlanhla nesigqi sase-Afrika. Ngulova mina kusho lapha na ke umfokazi Zulu ngalesikhathi intombi yasolunde nayo ikhona kule ngoma ubughosti bami nanze ngathi anibona ukuthi ungwenya ighosti aha unina anilunganga thozani lapha na ke wakalanga izeluleko lapha na ke zothando somnandi bathi lapha na ke besabeka njengekhekhe leinyosi zitetele sibulalane wemfoka ngwenya ngiphethe neindaba ezimnandi njalo angithi abuyila khona lapha na kama Telkom Radio Awards kuyavotwa ke lapha na ke ku website yakhona lapha na ke kuma Telkom Radio Awards zibeke thubeni lokwina lapha na ke imali engu 40,000 uzohlala kwesakhe isandla lapha na ke kuma #my station competition votela ke Inanda 88.4 FM kuma Telkom Radio Awards njengomsakazo wakho uthandayo nowenza lapha na ke umehluko emphakathini ku www.radioawards.co.za umncintiswano uyavalwa ke ngomhla ka 24 ku October ka 2025 nemkhomo lapha na ke enembandela ngizwe ngathi uyanishaya ngevoti lapha na ke ungasikhona uthi hayi hamba phambili wengwenya wawatshela ama top D hamba kanjani ngapho eDafruit kuhamba kanjani lapho eThafamasi endwetwe shenge uyavota nje noma uqophoza ishole
Now 40,000 udlula. Hey angazi ngempela. Ungakhali ngamngatha ngisho ngatha ngutshelanga website nje www.radioawards.co.za. Vota kaningana ukuze uthole u40,000. Hayi imadlana nje. Amaphepha angempela. Yeah 40,000. Uzohlala ke kwesakhe isandla uma ke uvota kaningana. Hlala lapho nje SMS wakhe kulokhu cha uthumela SMS. Ungena nje ku website ulokhu vota lokhu click uvote ngisho ungavota ka 100,000 uzobuya nayo tshelwa yimina hamba uvota sibona ukuthi ke ithini into zitethele bulalane mfokangwenya 18 minutes to ihora lapha na ke lesine ha re bona gore ke mang a tla thupang khotsa a tla fenyang ditjatji la ka tseno sibone ukuthi ubani ozowina lapha na ke phakathi kukaSomnandi lapha na ke benaye umzukulu futhi bakithi bathi ingoma inkulu olundi baba Mtimande Thembe yaphela baba lelo cala lelo Nanda FM mina nginika ubaba uThokozani Langa yaba noThokozani Langa baba Mtimande Themba leNtombi la First Springfield Park eKenville. Danke lapha eKenville aliyangena lapha na ke kubaba uLanga sibona ukuthi ke ithini into bathina abantu kuma voice note. Mina Mtimande mkhulu. Hayi mkhulu sokusile. Saphela nathi saphaphama ethungweni mofa Jova. Wasiphaphamisa. Ngiyabingelela bandhlena lo mkhulu. Ngibingelela uNkamadela Buthongo bafowethu Philani. Jova ngisibiyelele. Abehlangu hamba la Mtimande mosihamba mkhulu bacofa umntwana ayisayiphapheni amen Iphinde ube la Mtimande awangitshela bakumzukulu abaphila abantu amen Awulangena kumzukulu abaphila abantu sithemba ukuthi uyaphila umntwana awucofi ngwenya mina ngihamba nomzukulu ngila othongathi lapha na ke garage lika petrol kusho uzakhele Mgobhozi usuka lapha na ke Nanda la iDube village kodwa ke udabuka phansi kwamaphumulo uthi nje danko lapha na ke kusho lapha na ke umfoka Mgobhozi wena uthini uhamba nobani ziphe winayo bhakajuju noma iKaizer Chiefs Mtimande hayi ifaka lapha uSomnandi Somnandi ukusho mawufaka leli kuSomnandi kusho ukuthi mane lapha na ke kuSomnandi awu9 lapha na ke kumzukulu kaGogo baqazile uhamba mfana usuwinile uyamvela nofikani emhlongo uthi hayi ngiphakamisa umzukulu mina ungibhalele kanjalo ufikani emhlongo ke kuyena ke ubani na uFacebook ubani lo yami na ukhayelihle Mngadi uthi ngihamba nomzukulu ngisotho ngathi ngisebenza bana K-Ride emthombisa uthi uhamba lapha na ke nomzukulu umfoka Mngadi ke kuye nami ubani no uTikTok u10 phela loyo ke manje kumzukulu awu 104 usawukhumbula amaswidi lawo angephephela imhlophe ama 104 bana ne hayi cha uyadlala lapha na ke umfoka Zulu lapha na ke umzukulu kaGogo lapha na ke school pata esihlala ku Phoenix lesi ngibingelele winanda FM ngibingelele ama top dealers baba ngwenya hayi uGhost bami nathula ngathi aniboni hawu madoda mzukulu shaya ikhanda boy indlela sathana umchondo ngila esiyabe mshuku hayi 11 phela lo hayi uhamba mzukulu hamba mfana suwini Zane,
ulalele isipho sase-Afrika noshaka umfokango namhlanje ngibambile iphuma ngewindo khaya kwasala makuzu phansi ngabe kwenze njani na kodwa yini le mpisa bopiti sengathi siqize ndo barimini bopiti wamvulela Barimini Kavenda Dinga amba nabone
Sekuphoxa isikhathi mfoka Mtimande akube yikho kusasa futhi lungele kanza kwethu khayelihle mngadi Mtimande uyayidlala ingoma ukhuphuka ngoshuni lapha na ke omnandi usho njalo mfoka mngadi lapha na ke uthe usawuthongathi la ikhona khona 4 minutes to 4 lapho xa ukuthi vele nami ngihambe ngiyogoba wona madlangala yithulunde yithi amahlabathi lapha na ke usho njalo umfoka Mzukulu lapha na ke ngalesikhathi benomfoka Msezana bathi ke yethulunde yithi lapha na ke amahlabathi Barimini Kavenda Barimini Khalimpompo ya Bopiti Ramuhashi ya ne jam right lapho ke wepiti uthi lapha na ke evenda uthi we are together from Dopeni Khalok down street Khalimpompo Kavenda ya kakatia une Bopiti man ya ne till tomorrow morning nganza kwethu same time same place ngizobe ngikhona futhi lapha na ke nohlelo lumnandi isiqi sase-Afrika banjani abantu emandaba ngena kulayini wena man
Itamkani unyembezi tatu mtimando wambelane tatu mtimande kelenye awa yo kodwa kulungile. Hayi ngwanya hayi mfowethu hayi foka mtimande mfowethu sasho namanje mfowethu ngo-2025 mfowethu yabona wena uyisilo foka mtimande mfowethu uyisilo wena mfowethu foka Ntando idlala ingoma yabona kahle iy'teshi zonke uyiphethe iy'teshi zonke mfowethu ingakho ngithi mfowethu uyisilo hayi mfowethu uyayidlala nganta kwethu kulungile bafowethu ingoma foka mtimande Inanda 88.4 FM. Sabona my pudding bingelele kwinanda 88.4 FM. Sokulandela njengoJesu my pudding hlezi nawe usesokasakaza nami Duke Village. Mngadi. Wena angixoshi kulayi. Kulungile right bafowethu till tomorrow morning. Same time, same place. Asibonga. Ngena kulayi.